Ngathi siya-understand. Anginike injabulo, ngahlula ukuzibamba mina, ngavele ngakhetha, ngikhethile. Funa wazi intombazane kuthandile, wethemba lami we. Ziningi izinto ezinye ngakhetha kuye, kuyimanje wena wedwa kimi, akekho omunye. Awushile soka lakho, thina ngesijabule, ngoba ilona elenza ukuthi ngingabaze. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, khethile mina. Yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, khethile mina. Yeah, ngikhethile. Bathi ngikuxoxele indawo, ngikutshele ukuthi wayengikuthanda ngiqala ukukubona. Awu sithando sami, wasuthatha isikhathi esingaka kodwa namhlanje, kwenzakalani vele? Kade ngikulindile. Hawu sithandwa sami, angithi uyazi ukuthi kumele ngizame indlela yokuphuma ekhaya. Wazi kahle-ke futhi ukuthi ke umama akayithandi into yami nawe. Empeleni yini vele yenza nje abazali bethu bengayivumeli lento yethu? Ngiqamba mama, angazi sithandwa sami. Kodwa-ke khululeke, ngeke zibe sinqandele isithando senhliziyo yami. Asiqhube ngendlela ebehlile ngayo. Manakhe kancane. Waphethe amakhondomu? Eish, angiwaphethe yodazi namhlanje. Asibusiso, cha, ukuthima ukuthi awaphethe amakhondomu. Wazi kahle ukuthi kuyasikwazi ukwenza ucansi ngaphandle kwekhondomu. Ngiyazi Thando, ngiyazi, kodwa ngeke uze ukhulele, ngiyakuthembisa, xa ungithembe phela. Awunaso isiqiniseko salokho. Angithi uma wakho nobaba wami bangisixhesa. Sengakho ngizangakhohlwa amakhondomu. Angitshela, angithanda kodwa. Wazi kahle Sibusiso ukuthi ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Lokho lo mfundo. Asibangene sambe ke. Zuza kodwa. Imama. Sne. Uphi umamakho? Uye eklinikhi benogogo. Oh. Okay, lalela ndodakazi. Yenza sure ukuthi kuyaklineka, izitshe ziyagezeka, konke konke kuba right. Yeah. Ubusibu. Umazi ukuthi akafi mayehamba. All right. Okay, yenza okufanele kwenzeke ke ndodakazi. Yeah. Yabonga sisi. Eh? Sibusiso. Uyangithanda nje kodwa noma wenza ukuchitha isikhathi ngami? Oh, ngiyakuthanda sithando sami ndakubuza. Hayi, ngiyabuzela nje. Mana awusho sithando sami. Ungakujabulela ukuthi mina nawe sihambe nje kule ndawo. Sinje ngakuphi nje? Noma engayikuphi. As long nje soba sobabili umalo ubaba wakho bezohlukana nje nathi phansi. Okunye sikhanda umndeni wethu. Oh, ngakuthanda-ke lokho. Kwazwakala kamnandi yazi. Impela sithando sami. Ngiqinisile. Sendele la. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Kuhle-ke ngiyajabula. Mama, sithando sami, unjani? Hayi bo Siphiwe, uzothini uma kukhona esizwayo ungibiza ngalelo gama? Hayi bo, ayikho leyo nto. Anyway, uright-ke kodwa. Sekukhumbuleke kodwa. Ngiyabona-ke kodwa nawe ukuthi cha, ubusungikhumbule. Ingakho usibizele la ngalesikhathi. Akusiyona into engikubizele yona leyo. Nginenkinga la phakathi kaSibusiso noThandiwe. Abakayiyeki leyo nto namanje. Abafuni ukuyiyeka, basathandana namanje. Hawu ma, ngaze ngakhathala. Kodwa-ke namhlanje akufani. Kusheshe kusheshile kona. Akufani nje nalezi ezinye iy'nsuku nje la. Hayi lento abajwayele ukuyenza la manesi lawa nje lento yabo kurhudula iy'nyawo. Umuntu nje avele abuye ntambama njengathi bekade edrobheni. Hawu. Lapho kodwa nami nje angikhathazeki ngalutho namhlanje yazi basheshile ngempela. Impela ma, ake ngikhandele ukudla kungaze uphuze phela la maphilisi akho ungadlile. Hoyibo makoti, hoyi makhumalo, awukhathele yini? Usine uphi? Hhayi, Azokhona ukusenzela phela. Ungangibuzi nje ngoSine. Ungangibuzi nje ngaloyo. Wesinenhlanhla. Kuwe. Wesine. Oh. Mhlawumbe abekho nje lo. Wemama ngikhathele. Futhi uSine lezi ngane mina ziyangisanganisa manje. Yabona ke manje ngibona engizocosha amaphepha. Khululeka wemakoti. Uyabona ngizake ngikhulume nendodana. Bona lo mntwana sithanda ukuphuma esandleni manje. Akwazi nje. Kuthi singaphathwa ingane kanje. Ngempela ma yabona ke manje mosikhuluma kanje ngingabonga kakhulu. Ubaba bo phela naye akathi ukungenelela nje kulezi ngane. Yabona ke manje ngiyazi impela ukuthi ngizosangana qobo. Khululeka makoti khululeka. Nonke nje la ekhaya nizingane zami. Wekoti. Ngiyacela nje mntanami. Awungenzela inkomishi yetiye. Ngiyabonga ma, nginankinga. Uyabona wesini awungitshele la. Le mali le uspenda la uthela amabhodlela zesidaba esinje. Uyithatha phi? Sami uyabuza imibuzo eminingi esidakweni. Khohlwa abazali bami nemithetho yabo. Khohlwe nawe ngey'nkinga zakho. Sijabulile nje ngalesi khathi nabangani bethu. Ngakhuluma mngani wami. Asibeni busy. Khohlwa umamakho. Nginikeze, nginikeze, ngibheme, nginikeze. Yona sinenhlanhla le ngibeke usuku lwethu namhlanje hey kodwa ngiyathembisa nami next time imina ngiyantshela ngiyonishayela idili ngempela ngishaya isiphihli madoda. Hayi uyabona sephi nje yami. Nguzwa kahle mina nje yami. And futhi ngiyazi ukuthi uhlala ukuchazisela ngaso sonke isikhathi nje yami yabo. Ah nawe uyangazi-ke maqalothi nawe uyangazi. Ngena la. Bafethu, bafethu, bafethu. Wenze njani? Izitafu lezi zingenza ngibe hayi ngale ndlela le. Ayizwa leyo nto? Zingenza ngizizwe ngenye indlela. Awu, sanibonani ekhaya. Yebo. Usubuyile ndodana. Yebo, sangazi. Ubusibu. Usibu. Ayi asimazile uSibusiso. Asificanga muntu la ekhaya. Hawu, ngoba usinenge ngishiye la endlini. Usine. Ah, Webo. Thina simbonanga usine la ekhaya. sangazi. Yebo. Hey. Hayibo. Nkosikazi, anizange ibone imali yami la. Imali. Ehhe. Imali yani baba. Awuzange uyibone imali ebengibeke la emva kwesithombe sakho. Hayi cha, ngibonanga mali kodwa unesiqiniseko sokuthi imali boyibeke lapha? Nginesiqiniseko sokuthi imali yami bengiyibeke la emva kwesithombe sakho. Namali mina. Hey, shut up boy. Awu, sawubona. Buya boy. Bangani bami. Usunabangani wena? Baphi labo bangani bakho? Yebo, kusenzo nosithini. Hayi wena unamanga man. Uzange uyibone imali yami ekade ngiyibeke lapha. Hayi, angazani namali. Ngithatha imali yami ngayibeka lapha yami. Usuqamba amanga wena mfana. Uthatha imali yami usuhamba uyobona le ntombi yakho uThando. Ngimthanda uthando. Habe! Hey lo! Kahle dlami ngingcolaza kwenze njani? Lezingane asangizwa ngisho nezwe lodwa nje manje ngilikhulumayo la ekhaya. Ngokuyishaya pho. Akukho okunye engizokwenza. Ngizokwenza noma ngabe yini ukuthi ilunge lezingane. Lalela la wena. Hlukana nale ntombazane uThando. Yebo. Sukuma mfana, sukuma, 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 yes. Sukuma. Uthando wakuphi? Hlala la. Kodwa ma, hayi ngeke. Hayi angiyazi ke. Wavumela ingane yami ishawe kangaka. Kuleli khaya. Uphuma Thando? Uphuma ngempela? Malo ngibuya kubangani bami. Uphuma kumngani wakho? Obani bona abangani bakho? Usibahle indaba. Ngathini kuwena ngomfana lo kaDlamini uSibusiso? Ah, nakusukukhulu. Manje uSibusiso ngiyamthanda. Lokho kuzomela ukwamukele. Angizwanga Thando uthi kunjani? Ngishayelani ngempama isidingo sokuthi uzongishaya ngempama sikuphi ngempela. Ngakutshela ngathi dlalela kude kuloya mfana, dlalela kude naye. Mama ngiyamthanda uSibusiso. Wena kumele ukwenze ke kusho ukuthi ngibulaleke ukuze uqedele uthando lwami. Inkinga yakho ukuthi uyakhuluma Thando, ukhuluma kakhulu. Hawu, yini manje? Umsindo omngaka. Nizwa ngile kude kangaka? Buza yena lo. Yini Thando? Akuyona lento le. Lona akafuni ukungibona ngisemathandweni. Oqala azangitshela nanokuthi ke ubani ubaba wami. Hayibo. Akafuni ukungibona mina nginomuntu engimthandayo ngenhliziyo yami akafuni ukungibona nginomuntu wesilisa. Ufuna ngifane nawe ngingabi nandoda. Kahle hle ufuna ukubulala impilo yami. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ubaba wakushiyelani wena. Hayi bongani. Yima lapho uzongimela. Uzongimela lapho. Yini manje? Awubeka umoya phansi nje. Ngizokhuluma noma wakho. Hawu. Ayikho into ezoyikhuluma naye. Mina uSibusiso ngiyamthanda. Nalo ngiyakuzonda. Yezwa, ngiyakuzonda. Hayibo. Ngifuna ukwazi ukuthi uSibusiso ngiyamthanda. Inhliziyo yami yonke. Ngamane ngihambe nala ekhaya. Kunothi ngihlwane noSibusiso. Ngeke ngize ngikwenze mina lokho. Ugqishe la engqondweni yami. Ngeke. Hayibo. Kunjalo. Angisazi kahle sesizobona. Ngeke mina. Hawu. Kwaze kwakhathaleka. Ye wena, thula. Osne. Ye. Othula wena. Mama. Osne, udakiwe. Hawu. Ini? Hayibo. Angikwazi ibambe kuleli. Wenja. Makoti. Thatha na. Fanele njengomzali lenja. Yekwe. Kosa. Phum. Phuma. Awu. Yini lento engiyizele? Awu mama. Nami ngamkhulisa kanje undodana. Hayi. Yini? Nawe ufuna ngikubambe? Sibusiso, woza gogo, woza mkhulu. Hlala la phansi mfana wami. Hayi. Hlala la mfana kagogo. Hayi. Ngihlulekile ngicela kusine. Hayi. Ihlule le ngane. Makoti. Kodwa uyabona nje. Eyimpama nje ngiyalala. Cha ma. Cha. Uthando, yini ndaba umama wakhe engakuvumeli ukuthi uthande noSibusiso? Ngoba phela nosika umndeni. Angazi, angifuni ukuqamba amanga. Ngaze ngihluleka ngisho sengithi ngiyacabanga. Ngiyitshela ukuthi ke mhlawumbe ngizothola impendulo. Kepha kuyafana, gcina ukucabanga kuphela. Ewu, kwakubi ukuzwa lokho. Kodwa-ke mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngikusize. Kanti khululeka ke sisi wami. Yabona mina yami indoda ngizoyilwela. Ngeke ngifidane ngigive up kanjalo. Hayi, ngiyajabula ukuzwa lokho ntombazane. Ngiyawuthanda umfutho wakho. Yes girl. We Amanda. Awuthi usinike ithuba ngothando sithi ukuxoxa kancane. Nankinga ma. Eh. Ya. Hey nami. Ngiyabona ukuthi hayi. Ngiyazi ukuthi uyamthanda lo mfana. Futhi umthanda ngenhliziyo yakho yonke. Iqiniso lelo ngiyamthanda futhi nje angiyiboni ngihlukana naye. Hayi. Manje awungitshela yini ekwenza ukuthi umthande kangaka? Ukuthembisa umshado? Le nto ayikho ngomshado. Kepha ngingasho ngithi ingaphezulu komshado. Kahle hle nje ngingasho ngithi ngifuna ukuphila nayo impilo yami yonke. Hayi, ngiyabona. Kodwa ke ke uyazi ukuthi uma wakho uyakuthanda. Uthanda kakhulu. Yonke lento imbone yenza ufuna ukuvikela kulomhlaba. Uyazi kubi la ngaphandle. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokubona lokho. Angiboni ukuthi ngiyoke ngikubone mina lokho. Hayi wena, yehlisa umoya, khululeka. Uzokubona nje maduze. Ndodakazi. Yini umama wakho ayenzile? Ingoba ekuthanda. Hayi ngoba ekuzona. Ungithanda kanjani? Angikwazi ungishayisa wena. Uma kangithanda. Uyazi umfowenu. Ngimshayise ukumbulala namhlanje. And ukumshaya kwami ukumbulala bengingasho ukuthi ngiyamzonda. Cha, ingoba ngifuna ukuthi ngelinye ilanga abe indoda eqotho. Angabi isigebengu. Thina abazali into eyenza ukuthi sinishaye ingoba sifuna nibe qotho ngelinye ilanga. Hayi ngoba sinizonda. Yezwa mntana. Kodwa baba uma kangithandi. Uma kangithandi. Hayi ngoba engakuthandi. Into eyenza ukuthi akushaye ingoba ekuthanda kakhulu. Mntanami. Asami sokwenza ukudla. Uyolungisa ukudla kwakusihlwa kanye nomama. Was. Ngiyaphila. Lesi sikhwama kuphathele. Lesi side isikhathi sagcina nisifazi ukuthi esikoleni ngisithola isikhathi esanele sokuthi ngibuye ngezekhaya. Uzela ubhuti wakho yazi ngisathi ngiyamzama ucingo nangimtholi. Relax, ngizomtshela ukuthi ngumfundi. La, ngicela ukuthi ke umtshele yedwa, ungamtsheli phambi kwababa wakho ngoba nawe uyamazi ukuthi unjani. Manje baba akangangimlalo uthando lwenu. Ubala-ke wena ntombi. Ngisho umali imbali. Mina ngisazi manje sekumele ngenze njani. Khululeka ngizothola ukuthi wenzakalani kahle hle. Ngiyazi-ke sekubuye wena ngena la. Sami. Selby, awungitshele yini ndaba uma engavumeli uthando ukuthi athande noSibusiso? Yini le ngaka? Eyi, nami angazi mfana. Mhlawumbe phela uma unezizathu zakhe nje ukuthi kungani engafuni ukuthi ajole naye. Ayibo, manje lokho kusho ukuthi kumele asikhethele amadoda manje. Hayi. Wakhuluma nje. Usuyajola? Hayi, bengibuza. Oh, okay. Khulunywa ngani la? And then uvelaphi? Hey bo. Engike bengingazi ukuthi la ekhaya umuntu useyabuza ukuthi ke uvelaphi. Ngibuya esitoro. Hayi angiyibike mina kodwa uzobela udlalele kude ke noSibusiso. Yini inkinga ngoSibusiso? Ayikho inkinga ngaye kodwa manje kuzomele uhambe emagameni kamama. Lalela lana-ke. Ngeke ngize ngiwenze mina lo shito ongitshela wona. Okunye-ke bhuti. Angikaze ngakukhethela mina ukuthi ujole nobani ungajoli nobani. Yazini bafethu, nihlukane nje nami phansi. Sanongiyanyisa mina ibo, kanti ibhadi lami. Mina njengoba ucabanga. Hayibo, bani lowo? Alwande. Alwande. Hawu! Thumbu! Uyaphila? Ngiyaphila. Uthole phi babakho? Hey, mzukulu. Busiso. Hamba olanda inkukhu enkulu. Sizomukela ingelosi la ekhaya kufika ingelosi. Ngiyaphila mzukulu. Hayibo kahle wena. Uyazi le ayiyona. Hawu, uthini manje uSibusiso? Hlala phansi wena mntanami. Jabulela abantu. Ngiyabonga sisi. Usne, ukuphuthume mntanami uhambe usikhandela itiye. Phuthuma. Awushoda. Kumnandi esikoleni. Esikoleni kumnandi. Ngiphase ngamaleveli aphezulu ngiphume naku-top 5. Ku-top 5? Hhayi naku-top 10. Hayi usebenzile phela wena. Wesine, uyabona uma ekhulunywa ngesikole kukhulunywe ngento enjani? Hhayi le nto yakho wenza la ekhaya. Hawu ma. Yini? Yabona-ke mina ngiqedile ukukhuluma. Sibusiso, landa inkukhu enkulu. Hawu, awusho-ke. Kunjani esikoleni? Kumnandi. Kade igcini. Phela kuyasho ukuthi phela sesinesikhathi sagcina nokuthinta thintana. Usiphiwe. Uyazi kahle kamhlophe nje ukuthi mina nawe uma singake sithintathintane kungavela ingane. Okungakuhleke nokho ngoba wazi kahle ukuthi nalezi ezinye ingane azimazi ubaba wazi uthini ngalokho. Cha mama kunzima kona kodwa ngiyacela ukuthi unginikeze nje isikhathi esincane khona engisakulungisa. Ngikulungisa nje ngisheshe ngiqede. Ngizobe sengiyayithatha iy'ngane zize zizohlala nami lapha ekhaya. Uthini-ke ngami Siphiwe? Uthini ngami ngoba phela nami wangithembisa. Awukwazi ukuthi ungathatha iy'ngane zami uyohlala nomkakho uzophatheka kahle. Angiboni kanjalo. If kuwukuthi uthatha iy'ngane zakho, thatha nami. Akusiyinkinga. Nikeze nje isikhathi esincane. Ngizokulungisa. Ngicela uzame ukusheshisa-ke impela Siphiwe ngoba iy'ngane ezibhizi ziyabonana lapha ngaphandle. Okuzokwenza ukuthi kube nzima ukuthi siyinqande. Okuyiphutha elikhulu-ke lolo. Yilapho ngiyaphila. Hawu, Sethu sithandwa sami. Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila njani? Ngikukhumbule kakhulu. Hayi nami ngikukhumbule. Bese kwenzakalani ngakhona? Yini mfethu? Uthi akusiyena uSine. Yazi sengiyamfonela, hayi bangifoni. Hawu, phela mhlawumbe usabhizi phela kancane uSine mfethu nawe. Lalela Sipho. Lalela. Yabo uSine lo wami uSine wami. Mengimfonela ifoni ubeyibamba. Behlala ngimthola ngaso sonke isikhathi mengimdinga. Hawu, mfethu umama ngicabangani wena? Ngiyantshela nabo uSine uyachitha. Eh, mama usuyajola uSine. Nakho-ke. Le mali le ebesiyispend izolo singamabhodlela utshwala. Uyithathe phi leyo mali leyo? Uyithathe phi? Yazi. Yazi kona ngempela. Bebengeke phela baze bakhe bemnika imali engaka. Bebengeke. Kahleni, kahleni bafethu, kahleni. Lokho akuqondile ukuthi uyajola. Okay, mama uswenzani? Ibiza into ayenzayo. Nami angazi. Yabona? Yabo? Yabo? Yabona mfethu, uSine, nje mfethu khona umjita mfethu ofikile lapha. Mnike imali. Lelo sesabuthe nayo ukuthatha imali weza nayo la kuthina. Exactly my point. Nami lokho Kahleni, kahleni, kahleni bafethu. Kahleni, hayi ngaleyo ndlela. Hayi ngaleyo ndlela. Okay. Hayi kaloku. Okay, mamsi. Yiphi indlela? Ayikho indlela, ayikho indlela. Ayikho. Sinena umngani wakho. Uyadayisa. Yeah. Uyadayisa. Usengizama ukudinga. Mzamo. Bayazi ibambe futhi. Uzobona. Simshini. Wesine wena, lalela. Uma ungayibambi ifoni njengami, wangabuyela kimi. Ungaphinde ungikhulumise, angithi ngithini? Ungaphinde ungikhulumise mina. Wesiphiwe, ngila la ngikhona. Awu ma, Sondela la. kaDlamini. Uyamthanda? Ubani manje ma? Ngisho uThenjiwe Mbele. Khuluma ngani manje ma? Wesiphiwe, lalela la. Ngimdala mina mangingaka. Uyabona nje? Mase khona izinto ezingasahambi kahle. Shesha kabi ukuzibona mina izinto. Uyazi nje nawe ma ukuthi mina nginesithandwa sami esisodwa. Umkami ngimthanda ukudlula yonke into. Uyakwazi lokho? Lalela la mntanami. Uyabona? Uma ungakhulumi nami, mfana wami. Lalela ngidonsa ngendlebe manje. Uzolahlekelwa yiyo yonke into yakho. Osuyisebenzele kanzima iminyaka engaka. Ngiyakuzwa. Awusho. Ngabe unoluthando. Ingane kaThenjiwe Mbele ingane yakho. Ngibheke. Ngabe ingane yakho na umntakaThenjiwe? Lo wala. Ngenzansi. Hayibo Thando kwenze njani? Uzongibuza ukuthi kwenze njani? Uyamthanda? Ukhuluma ngobani? Wazi kahle ma uthi ngikhuluma ngobani? Ngoba Sibusiso. Cha, angimthandi. Kanti inkinga yakho yini vele? We mama, usungenza isilima wena. Ngibona ngisilima ngoba ngiphambi kwakho. Lalela lana-ke. Ungakhulumi nami ngathi ukhuluma nomngani wakho sizwana. Uzokwenzani? Uzokushaya ngempama nje okuhlezi wenza. Hayi, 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 hayi. Yini manje? Umsindo omngaka? Kwenze njani? Sisi. Akuyona, akuyena lo muntu lo otshela ufike wena usisi wakho. Hayi. Ngibona lo. Jola nobaba Sibusiso. Ingakho engafuni ukuthi ke mina ngijole noSibusiso ngizwe. Hayi! Ungayenzi leyo nto. Hayibo. Singayilungisa le nto. Kanti hayi-ke khululeka-ke sisi. Yabona impama yakho ayisangithusi nakancane nje. Akunanto futhi la izolungiswa. Yabona lo. Hayibo, isifebe wena. Hayi, kahle hle awufuni ungibona ngijabulile. Lalela lana ngintombi. Yabona mina ngihlukane noSibusiso noma ungazama kanjani. Lokho ngeze kwenzeke. Okunye-ke. Yabona leli khehla lakho hlezi utshontshana nalo. Ngiyakulo njengamanje. Wena ungisukele endleleni. Hayi bo lengane. Uyaphi wena? Wena mzami, unginyanyisi mina. Hayi bona manje ngikhathele, ngikhathele. Futhi aningiyeke nje. Hayi bo Thando buya wena uyaphi? Siyabona, yabona. Ngakutshela sisi. Ngakutshela ngatshela izingane ngoba bawazo. Wafihla wena. Uzokwenza njani manje? Sisi nami angazi ukuthi ngizokwenza njani. Kumele wenze konke okusemandleni ukuthi akabhidlize umshado kaSiphiwe. Eyi sisi inkinga akasavimbeki. Angisakwazi ukumnqanda. Uzomele ubona na ukuthi wenze njani. Mina nje la angisekho. Ungangifaki. Yabona nayake iputshuke nje lemfihlo. Kuzoshuba sisi. Yini imfihlo ma? Uyabona ke ngwagwinyanga. Uthando waphuma sekhala nje kwenzakalani? Uzomele ulungise lento sisi. Khona uzongiphendula. Sisi. Uyasizwa usibaba. Uyasizwa. Kodwa ke ngishwayo ma ngeke. Ngeke. Uthini? Hawu ayi kodwa ngisashaya ke manje. Ungakhathazeki Sne. Kunto ezoyenza la. Hayi ma senze sho ukuthi abadubuli manje ngenye igenda. Khululeka mntanami. Uyabona zonke lezi iy'nkomo ezami. Engabiza ubaba. Khululeka. Ngeke basenze lutho. Ngiye baba uzosiza manje. Ha. Yezwa. Buka into engiyenza la. Eshe. Yizo mebe wrong. Eshe. Nga. Yes. Ungubani wena? Uthando gogo kambheki. Khalelani. Thando, usekimi? Sangisile kwenu. Kepha ngize kulo. Hayibo. Kumina. Ngizwe kahle. Sithando sami. Kwenzakalani? Lalela la. Sondela la. Asiphume siye la ngaphandle. Siphume siyokhulumela ngaphandle. Ngithi ngiyokwenzani? Sokhuluma. Ngibuzile ukuthi kwenzakalani la. Ngiyafuna ukwazi. Yabona le nto leyiza ukuthi Thando, mana, mana. Ufunani futhi wena la? Thando, mana, Thando, mana. Mana. Ufunani wena la? Akekho ozongiphendula. Ngibuzile ukuthi kwenzakalani lana. Yena lo bhi usumncane lo mjita kuzomele ayothenga umuntu. Hayi kwakhona mfethu kwenzakalani mfethu? Hayibo, akhona. Imjita mfethu manje siqhatha nabazali imjita. Hayibo, hayibo, hayibo. Akhona. Yakhona bona i-ambulance basishane. Ifoni yami, ifoni yami. Ibheke lapho mfethu lapho mfethu. Emjita, emjita mfethu. Ebaba. Ibaba wethu mfethu. Emjita mfethu. Emjita. Hello? Uzosiqada abazali emjita mfethu. Yebo, ngicela i-ambulance yaseNtabamhlophe. Yebo, ngisematsho. Emjita, hey, emjita. Ila mjita, hey baba, yini baba. Lalelani, asibekeni umoya phansi. Sihlaleni kahle sikhulume lolu daba. Eh. Sithando sami, le ngane ingenile la. Yathi ifuna wena, ifuna ukukhuluma nawe. Unina wayo wangena. Uzokhuluma naye. Wengane, kanti kwenzakalani la? Akukho lutho olutheni ukungaboni nje ngasolinye. Awu, bekungaboni ngasolinye. Okay, mzani adlaleni umlabalaba. Awushoke. Phuma nje ngivumelana ukuthi ngijolole uSibusiso mina. Ha? Kanti nikhuluma ngani la? Lalela wendodana. Uyabona namhlanje kumele ulikhulume lonke iqiniso. Ah, kanti iqiniso lani leli? Awusho baba, kanti wena yindaba ungafuni ukuthi uSibusiso athandane nale ngane uThando? Yebo. Khuluma baba. Funa ukuzwa kahle namhlanje. Lalelani, lalelani. Akuphumela abantwana bonke ngaphandle bese silikhuluma kahle lolu daba. Iqiniso lizokhulunywa la manje. Amama. Yabona umama nalesikhohlakala esendoda yakho. Awuthule Thando. Yekela ingane. Ngiyaxolisa mndeni wakwaDlamini ukuniphazamise. Woza Thando. Yekela ingane. Khuluma Leyo wena. ngiyeke. Angihambi nawe mina. Yabona wena namanga. Uhluleke, uhluleka ukumelana namaqiniso akho la. Kahle hle wena ufuna ukungibona ngijabulile. USibusiso ubhuti wakho Thando. Yeah? Ubhuti wami. Kanjani? Uchaza ukuthini mangabe uthi ubhuti wami? Ubhuti wakhe. Awuchaze kancane. Kanjani? Ubusiphiwe ubaba wakho. Yingakho besinqabela ukuthi nithandane noSibusiso. Eh? Uchaza ukuthini usisi wami? Usiphiwe yini? Ubani baba lengane? Qinisile. Uqinise ini? Yini ayiqinisile? Udadewenu. Igazi lami. Baba. Yini okuqinisa? Ekabani lengane lapha phansi? Ekabani lengane lapha phansi? Phendula.